Ke ohambileyo ngoba esithi wohlulekile ukuhlala okanye ukudela konke nokuzincama nokuhlala ekhaya labafundi, wavalelisa ekhaya labafundi, akasavumelekile ukubuyela khona. Obehlala ekhaya labafundi ixesha elide full time, wafumana yonke into, wafunda, wafundiswa, wathi ehambeni kwexesha wafumanisa ukuthi hayi akakulungele ukulandela inkosi uJesu ngenhliziyo yakhe yonke, ngempilo yakhe yonke, wacela ukuvalelisa nokushiya ikhaya labafundi. Lowo mntu akusavumelekile ukuba aphinde abuyele khona ekhaya labafundi. Amen. Incwadi esekela lokho Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Isizathu sokuthi sifake lo mgomo bazalwane, kube nabazalwane esihlale nabo ekhaya labafundi bathi bayavakasha emakhaya, ma bafike emakhaya bafike bashayeka. Wabuya umuntu ekhaya labafundi wafihla izono zakhe, uNkulunkulu wasenzela umusa, wayidalula, but waphinde futhi umuntu adecide ukuthi aphinde futhi ahambe noma esedaluliwe kunjalo ekhaya labafundi, wamukeleka, waxolelwa, but aphinde futhi anqume umuntu ukuthi uyahamba futhi ekhaya labafundi. Sikubonile lokho. Sinabantu esibakhululile bethi badele konke since saqala ngo-2010, abaningi kabi ebebehla benyuka, umuntu ahamba ekhaya unokuthi umuntu akhule spiritually, umuntu akakhule spiritually. Sikubonile lokho. Manje ke lithi izwi likaNkulunkulu ngizocela silifunde Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Sikubonile bazalwane, hayi ngoba siharsh, hayi ngoba sirude, akusisizanga. Ekhaya labafundi sifundiswa umoya ingcwele ukuthi sithandane, sithanda abantu bonke. Kodwa abantu bathathe iadvantage kabi yokuthi sithambile ngenxa yothando lukaKristu. Then at their expense kwalimala bona. Manje ukuze sivikele laba abakhona ekhaya labafundi abaserious ngoNkulunkulu, bangaphazanyiswa ilabo bantu okutholakala ukuthi kahle hle bebengakayinqomeli, bebengadecide umuntu ahambe aphinde futhi abuyele entweni ekade esithi useyishiyile, aphinde futhi aqale kabusha abuye ekhaya labafundi. So ke sesithatha isinqumo sokuthi umuntu makadecide ukuthi uyahamba ekhaya labafundi angabe sabuyele ekhaya labafundi, akasamukelekile. Umuntu okade ehlala ekhaya labafundi wathatha isinqumo sokuthi uyahamba, akasamukeleke ekhaya labafundi. Ngicela ucacisa lokho ke. Ikhaya labafundi, abantu abahlala khona bafunda ngoJesu Kristu, angithi bazalwane? Amen. uJesu Kristu sendaweni zonke. Then akusho ukuthi uma ungasamukelekile ekhaya labafundi kuyafundwa, siprotect abantu abasuke bekhona, abanezimo ezahlukene, bangaphazanyiswa wena ngoba nje ubuhambile nje ekhaya labafundi bebekuthanda abazalwane ngendlela exakile, babuhlungu nje ngokuhamba kwakho. Manje futhi malokhu ubuya ubenza babe weak nabo ukuthi nabo bahalele ukuhamba, bakhumbule emakhaya. Enkathi wena kuvaleliswa ukuthi uyahamba, kubuhlungu laba baselwa nabo ngabe bayajabula ukuya emakhaya, basalwa nabo ukuthi ngidele konke kufanele ngiadapte kule mpilo entsha. So bayaphazamiseka abazalwane ngendlela ezahlukene. Akusikhona ukuthi uma usunqatshela ukubuyela ekhaya labafundi usubona ukuthi ayi ngampela ngenza iphutha ukuthi ngihambe ekhaya labafundi, ngiyafuna ukubuyela. Uma unqatshelwa akusikhona ukuthi unqatshelwe embusweni kaNkulunkulu, akusikho ukuthi unqatshelwa kuJesu. Ziningi ingcezi kaNkulunkulu, maningi abamandla khona, akhonza uNkulunkulu, asaba uNkulunkulu. Thola lelo bandla lelo, umukelekile embusweni kaNkulunkulu uma uphendwa inhliziyo yakho yonke. Umukelekile kuJesu Kristu as long usaphila la emhlabeni. Uma ubona izono zakho uphenduka, uvuma uJesu, then uthi inkosi ngiyayibuyisela kuwe, umukelekile embusweni kaNkulunkulu. Kodwa ekhaya labafundi ngoba kunendlela yakhona yokusebenza, sifunda ngoJesu Kristu, and imfundiso kaJesu ziwumoya, ziyamelana nenyama yethu. So ke manje kumele singaphazamiseki ngoba nathi siyazabalaza, sisempini semzabalazweni. So manje ngokuhamba kwakho uma usuthi uyabuya uyasiphazamisa ngoba wena isikhathi uhambile khona lapho isiqhubeke khona umoya ingcwele esifundisa. Masubuya wena wazi ukuthi sesiyikuphi, sifuna siqale phansi manje sibuyele sosiza wena. No,
So kungcono uyibusele kuJesu, uyibusele embusweni kaNkulunkulu, sesihlangana kuphi khona ekhaya ezulwini. Ngicela ukucacisa lokho bazalwane ukuthi awurejectiwe embusweni, awurejectiwe kuJesu Kristu, and akhona amabandla asebenzayo angafika kusize. Sikhona ingceko nengcekazi kaNkulunkulu eyafike zikusize spiritual ukhule. It's just that thina ekhala abafundi nje sinendlela esisebenza ngayo. Amen, siyabonga. Hallelujah. Ubani? 1 John chapter 2 verse 1 verse 19. Funda ke ma. Baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma bebengebakithi bebeya kuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Akusiyona experience thina manje ekhala abafundi esihlangana nayo kulesi sikhathi, into endala. Ingceko uMphostoli Johane bahlangabezana nezimo enjalo, behamba nabazalwane kudelwe konke kulandela uJesu, kufunda ngoJesu, kwenza umsebenzi wombuso kaNkulunkulu, baphuma abazalwane. Uyabhala la uJohane ukuthi hayi bazalwane ngiyaniqinisa, ngoba kwakubuhlungu bazalwane, ngiyaniqinisa labo bantu bebengesiba bethu, bebephakathi kwethu kodwa kungesibe bethu, that's why bagcine bephumile. Into endala leyo bazalwane. So ke angazi ama Hebrews wafundileni ukuthi ke akunakwenzeka. Right, ngicela ke siwafunde kancane ngoba lela mavesi nje obelandelana nje ayahlangana bazalwane. Hebrews 6 verse 4 to 6. Yes. Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo aseke bakhanyiswa banambisa isiphiwo sasezulwini, benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambisa izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Lo mzalwane ubedele konke, wavalelisa ekhaya, wabachazela ukuthi manje ngiyofunda ngoJesu, wahlukana nazo zonke izinto, oshisayo washisa izinto, then wafika wahlala ekhaya abafundi. Kuyiqiqi umzalwane usenjani futhi manje ekhaya abafundi? Useyahamba. So usenambithisise ngoba sizama ukupractice impilo yasekhaya ezulwini. Sizama ukupractice ukuhamba ngomoya ongcwele, sambe ngezwi likaJesu, ngemiyalo kaJesu. Asikakubambisisi konke bazalwane, uMphostoli Paulo wakusho lokho, nathi sisho njalo. Asikakubambisisi konke. Usuku njengoba sihlukanisela uJesu Kristu usuku nosuku njena, siyazama ukulwa nempilo yethu. Inyama ikhanuko kwenyama, umoya ufuna okwakhe. Siyalwa, simelana nenkanuko yenyama usuku nosuku. Umzalwane gweqeqe useyahamba umzalwane. Ayike uJohane lana ke uyasikhulula uthi hayi bengesibona abethu. So ke nathi sisho njalo ukuthi hayi kusho ukuthi lo mzalwane ubehambele ekhaya abafundi bengenjani, bengesiyo nowethu. Kubhlungu njalo kufanele sidina lokho buhlungu ngoba besimthanda, sazi ukuthi simunye and siyayazi ingozi yangaphandle. Then ke njobe sedecide ukuthi uyahamba, then isinqumo sakhe ekhaya abafundi akuphoqwa umuntu. Njengalokho umuntu engaphoqwanga ngokuze ekhaya abafundi. Manje sithi ufuna ukuhamba futhi kanjani futhi akaphoqa. Since ke akusithini esidecidayo ngempilo yomuntu, uye umuntu onqumayo ukuthi ufunani empilweni yakhe maqondana nokuthokozisa uNkulunkulu. Thina uze siziprotect, sivumelane ngale mgomo ukuthi ayi ubengesiyena umzalwane wethu, since ngesena umzalwane wethu khona lapho baseKorinte uMphostoli Paul ethi khona mkhipheni 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5 khona iverse lapho lithi lo muntu owenza okungesikhona okungathokozisi okubo ngamanyala mnikeleni kubani? KuSathane. So manje mnikeleni kuSathane, nathi ke manje lo mzalwane kufanele simkhiphe enhlizweni yethu. Sithi hayi kusho ukuthi uyidecided. Asisho ukuthi alikho ibandla angakhonza kulona elingamsiza afike ekhaya ezulwini, asisho kanjalo. Kodwa thina sifocusile ngale ndlela uNkulunkulu asambulele ngayo ngomoya ongcwele ukuthi sifunde ngayo bese sisebenza ngayo embusweni wakhe njengoba sihlela ekhaya abafundi. Into esidila ngayo ekhaya abafundi umbuso kaNkulunkulu, intando kaBaba uNkulunkulu kuphela. So ke but my decide ukuthi uyashiya ekhaya abafundi yakwenye indawo, then ke thina simthatha ngokuthi ke ubengesiyo nowethu, ube phakathi kwethu. Akaqhubeka uJohane kule ncwadi esifunde kuyona ukuthi ke kwenzakalani ngalabo bantu labo, kodwa usho lokho naye okhomba ukuthi into engaqali ngathi. Lithini uvesi bani lo? 1 Corinthians chapter 5 verse bani? Verse 5 ufunda ke baba. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama,
ukuze umoya usindiswe ngosuku lwenkosi uJesu. Nomphostoli Paul naye Bhisathu Johane lesimfundile. Nomphostoli Paul naye wabhekana nesimo. Ethola ama-report ukuthi abazalwane akabaholayo abangaphansi kwakhe benza izinto ezingafanele kwenziwe embusweni kaNkulunkulu, abantwana baNkulunkulu. Ubhala incwadi ubhalela abazalwane ukuthi mkhipheleni ngaphandle, akafanele abe ingxenye yenu. Lana-ke khala abafundi asikhiphe umuntu ngaphandle. Umuntu udalulwa umoya oyingcwele ayikhiphe yena. Lowo muntu uma esephumile ayike asamvume ukuthi abuye ekhala abafundi. Ingakho sithi lento asikhulume manje. Senzela ukuthi wena ozodecide ukuthi uyathanda ukuze ekhala abafundi, uze uswazi ukuthi unqumile. And uma ngabe uzohluleka usuphathe ekhala abafundi, yazi kungakenzeki, yazi kungakenzeki ukuthi nanka ama consequences. Siyabonga egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela ukubuza u1 John chapter bani? Chapter 2 verse 9. Okay. Bazalwane u1 John chapter 2 verse 19, no Hebrews chapter 6 verse 4 to 6, 1 Corinthians chapter 5 verse 5. Ngabo ke abasekela lo mgomo wabantu abahambileyo obuhlulekile. Amen. Nifunde kahle lamavesi, uthandaze before ulifunde. Then uma sulifundile uvale iBhayibheli ucela umoya oyingcwele akwambulele ukuthi isho ukuthini lento. Liwumoya izwi kaNkulunkulu, awulifundi ngenyama. Awulifundi ngentukuthelo ukuthi udukuthele. Awulifundi ngoba ucasuka ngeenga ukuthi njengoba sikhuluma njena nje usicasukele, cha awulifundi kanjalo. Cela nje umoya oyingcwele, ngicela umoya oyingcwele ungambulele ukuthi isho ukuthini lento, uzokusiza umoya oyingcwele egameni likaJesu. Siyanithanda abazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Siyedlula ke